bokubi. Khona abantu abadalelwe ukwenza okubi. Ukuthi umzalwana kusho ukuthi izinto ezimbi azenzeki kuwena. Ukuthi uyathandaza kusho ukuthi izinto ezimbi azenzeki kuwena. La kuthandaza a mighty warrior. Umuntu ke wehlula uGoliath. Kodwa uyazi ukuthi it doesn't stop there. Satan usangizama till today. Uthi oh Jehova, ngikhulule kwabenzi bokubi. Sihlela siyakhala inyembe sinabenzi bokubi siyakhala safelwa abantwana. Babengenalutho babula abaseswini ngoba khona abenzi bokubi abafuna ukuthwala ngabo. Sinyathela sivika imibhulela yabantu ababenzi bokubi. Uthi kodwa uDavid oh Nkosi ngikhulule. Namhlanje ngize la ngizofuna umthandazo wesibili. Othi enough is enough. Jehovah help me. Jehovah ehla ungikhulule. Wena fanele ngabe unemali ucebile. Kodwa khona iselibe labona impumelelo la ivala. Khona iselabona umsebenzi wakho. Wafonela kwathiwa interview passed kodwa sokutshela ukuthi uzanini. Kwafika lenzi bokubi bavala. Akwenzeki lutho. Sihlanye nabantwana bethu mabeqeda esikoleni nginokuthi bayosebenza bayahlaya. Khona abahambe bayofunda mfundisi babuya beyicoffin kunokuthi babuye nediploma. Uthema kaqeda fanele ngabe uyagraduate wabuya seka icoffin wayophuza uthema kaphuza kwavela umfana abaxabana wathi uyalamula kwagwazwa yena kwashona yena laba balwayo basala bephila bebabili kwenze njani umoya omubi ohlaselela ikhaya phumelele yakhe sesandleni somoya omubi decide uSathane ukuthi udlani usebenza kanzima usebenzela uhands to mouth awuna moto spending 15 years usebenzela umuntu usebenza nabo bayaphumelele khona isandla esibi esivala izinto zakho. Oh Jehova, ngikhulule esandleni somubi. Lalelani bakhethwa. Uyaresign esandleni somubi. Kepatos salamanosata. Uyaresign esandleni somubi. Khona izandla ezibamba impumelelo kanje. Noma ungapaquza uthandaze bathi soke sibone. Abanye bakubalela inyanga. Isandla somubi siphezulu kwakho. Uthi oh Jehova ngikhulule isandleni somubi. Namhlanje sizokhala sangu kuzosonda sizokhala. Sizothi Jehova nanka ama diploma namajazi amnyama alenga lapha kodwa kunampumelelo. Khona umama ofundisa izingane zamantombazana kunokuthi ziyosebenza zizele zigona abantwana. Akwenzeki lutho. Jehova ngisindise. Ungikhulule esandleni somubi. Kunezandla zabaphi zikubambile. Inkosi ngikhulule. Ufuna abantu namhlanje bazothi inkosi ngikhulule. Isandla sibi phezulu kwami siyashisa. Uyazi mase sisibi sikhipha ngisho enkonzweni ubonthi vele ngathi mina kwenzeki lutho. Sithi nje vele ayikho into enhle eyophinde ilunga funde qeda mamkhize ngithandaza. Ngisindise kubantu begazi. Sindise kubantu begazi. Khona abanye abayingozi abantu begazi they are thirsty for the blood. Bamwele igazi. And lento masi interpreter sithi laba begazi laba bakithi esizalwa nabo bomndeni wethu. Abangasifisela izinto ezinhle abafisa ukusibona sifile. Basigxeka kade singakholwa basigxeka sesiyenkonzweni basigxeka nomprofeti wenu ngathi nimthanda kakhulu. They criticize everything. Siye kutshwala abanandaba, siye kufeba abanandaba, siye kindaba abanandaba, siye kinhleba abanandaba. Sayeka zonke izinto ezimbi basi-criticize still abantu begazi ngoba masiphuma siyenkonzweni bayesaba ukuthi sobuya into zabo zibanjiwe noma singabanjwanga. Mawubuya enkonzweni bayafuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoba banovalo. Bukelwa ekhaya umprofeti uMagejageja lo. Wonke umuntu mayezalwa uzalwe nezithunywa eziwu3 ezenza umuntu aphumelele. Isithunywa sokuqala, isithunywa sakomalume, isithunywa sesibili, isithunywa sasekhaya kini, esesithathu
ileso zalwa naso. Abathakathi mabe yethuneni lakini bayosebenza khona abantshontshi nini kodwa abantshontshe izithunywa zakini. Ngikhuluma nomuntu osekhaya, izithunywa zakhe akukho kuhle ezikwenzayo, zisabela einkambeni zabathakathi, kwantshontshwa insila zasekhaya, kwathathwa izibi zasemsamo kanye nomlotha wasezaleni ukuvala izithunywa zakho. Wena unezinto ezilala nawe ebusuku, inhlanhla yakhe intshontshiwe. Iqiniso lempilo lithi usebenza kanzima kodwa ubona usebenze lapha. Yonke into efika esandleni iyantshontshwa ngoba zikho izithunywa ezikuvikelayo. Matthew 18 verse number 10, ungadeleli namunye kwabancinyane ngoba uzazi izithunywa zabo. Ngizolanda izithunywa zabantu ngomhla ka-3 ku-October ekseni ngo-10 eCity Hall ePietermaritzburg eMgungundlovu kwaZulu Natal. Ngizokhulumisa izithunywa zenhlanhla ukuba zilethe inhlanhla yakho. Ngizohlanganisa izidalwa zakini, izidalwa zakomalume kanye nesakho owazalwa naso zantshontshwa ngabathakazi. Ngiyazi kumahliphi awulungelwa yilutho kodwa ngomhla ka-3 October ekseni ngo-9 eCity Hall ePietermaritzburg umprofeti uzobuyisa izithunywa zenhlanhla. Nawe kwakulungela, nawe waphumelela. Ngisho kuwe ekhaya wena obhekele lo hlelo, tshela izihlobo zakho ukuthi umprofeti uzohlambulula izithunywa zasekhaya, nalezi esezenziwe amathunzi amnyama, nalezi abaphedla ngazo umsamo ukuba ningalungelwa yilutho. Umprofeti uzoyigeza. Okwakho ukuphatha umnikelo wakho ka-200 bese ugqoka okumhlophe uphathe nesibane esimhlophe ngoba inkonzo yezithunywa zakini, yezithunywa zakho, yezithunywa zakomalume wakho. Umprofeti uzoyihlanganisa. Ikhona into enhle esazokwenzeka empilweni yakho. Okwakho sabela, uyakubiza umprofeti ngomhla ka-3 ekseni ngo-9 eCity Hall ku-October ePietermaritzburg. Sabela, uyabizwa, wenza konke. Basaba izinto abazenza kuwena. Nkosi asinayo indawo yokuphephela, sivika ngisho emakhaya. Khona esilala nabo bekubuze bathi usulele kanti bafuna ukugibela imfene ngaphandle kuze bavala izinto zethu. Khona bakubuza ukuthi wenza ngani, hayi ngoba befuna ukuphumelela, bafuna ukuvala. Bakubuza ukuthi usuhamba phi, bafuna ukuvala. Bakubuza ukuthi isontweni leni kanti nisebenzisana, kwangathi into zenu ziyashesha. Kinga na ukhuluma kakhulu. Khona kufanele bafuna usizo uvala umlomo ube heartless. Ngoba hayi ngoba bafuna usizo, bafuna ukubona lokho sizayo ukuthi unamandla angakanani. Siphila kabuhlungu, siphila kuyikali zabathakathi. La simejwa khona ukuthi sinamandla angakanani. Cabanga ukuthi yini wena ungena neyiwashe egcekeni ziyalahleka umkhubu sekhaya. Khona abazilahlayo. Abenzi bobubi bangakufisela izinto ezinhle. Khona ubhuti bethu abacounta ama downfalls wethu. Abanye bakuzondela ukuthi wenza kangcono. Bakuzondela ukuthi ungenisa igrosa la ekhaya. Bathi ngeke sizwe ngawe. Bahlekise ngezimo odlule kuzona. Uthi ngisindise kwabegazi. Sindise kwabegazi. Sindise kwabegazi. Khona izifungo esihamba kuzona izathu sisebenza make efunga kufunga igazi. Ngoba owegazi silalwa naye. Khona amafindo esiwaboshelwa abantu bakithi sihlala nabo. Sidle kube mnandi semsebenzini, sibuye sixoxele bona nginenkinga emsebenzini, ajabule. Ayocela inyanga akathi iqinisa kakhulu sekuyalunga. Sivika izinto zegazi. Lalela, yonke into iyalapheka kodwa ayikho into ebukhulu. Ungabona labantu engithi abathinte la, izinkaba khona izinto ezenzekayo ubuthakathi begazi. Bunenkani ubuthakathi begazi ngoba amanzi amnyama aphehlwe ekhaya. Bayazazi insila la zikhona. Mawusukuma uthi bashone emsamo. Bathi sasithe akuphambane yonke into. Munye umfana lapha acaluze ngamthandazela wayishisela umamncane wakhe impepho. Kanti umamncane ukhuluma izinto ezimbi ngaye. Mfazi wakhe ukhulelwe for 13 months akazali. Ngafika lapha acaluza nani khona ngamkhuluma phezulu kwakhe ngathi umuntu wakhe aqaqe. Wathi esahleli kwangena imessage. Nkosikazi wakhe useyateta. Uboshwe ifungo. Lalela, uwana wayethandaza, mayethandaza ngala nanguphenini ubopha inhliziyo. Uthi mangalungi uyamthuka uthi ayikho lento oyikholelwayo. Lo ukuba waba stupid wayizo lahla inkolo yakhe. Kanti lo isizathu emthuka ukuthi angaye enkonzweni. Uyabona ukuthi mkhulu ngakuye kunalo sesweni. Mame athi makathuthuma ingane athuthumeka bani.
sibeletho sivaliwe. Athi makathi ngisacela ungiboleke umntwana athi uboleke kwabani ngoba uzali. Thakathi begazi. Abantu begazi. Davide wathi esukuma bathi abafabo msuzenza ngcono hlala phansi siyakwazi wena uyaphapha. Discourage abantu bakubo. Usuku ungakanqobi mawungakanqobi izimpi zefamily yakho. Angiphinde futhi usuku ungakalwi uma ungakali izimpi zefamily lakho. Uthi uphuma uchela ithuna ngontabathile ukuthi uyaliclean ubaxoxele mawulala ebusuku bayanyonyoba bayolanda inhlabathi yamathuna. Lalela ngicela ukubuza ngoba wena awukholwa ukuthi uthathwa igazi lakho bayazi ngani inamba yethuna lakho abantu ongasiba bakini basatha bisibini sokuya emathuneni bayotarget ithuna lakini nje kuphela bayazi. Wena uthi ukhala ungcwaba wehlisa umhlabathi ufaka inhlabathi uthula othulini bahleke bathi kuzoba ngcono kanti bakuphorisha izandla bafuna ukuthatha lo mhlabathi osalele ezandleni zakho bese behambe beyosebenza ukuze izinsila zakho zisebenzele bona. Oh Jehova size nansi impela sibhekene nayo esekhaya. Khona umunye ugqoka ingubo kanye ayiboleke uyigqoke kanye athi ngiyayithanda ucela yonke ingubo yakho yosuyibuze kwenze njani. Sacela ungiboleke le ngubo gele kanti ubuthakathi abenzi bobubi nama weave baboleka ama weave bafuna ingqondo yakho valeke ngenzeki lutho mawubolekisa ngeweave ubolekisa ngekhanda lakho ubolekisa ngemindset yakho. Ungamboleka yonke umuntu into kodwa umboleka into yasekhanda awumboleki into yasekhanda because ila ama ideas ehlala khona ila ama visions afikela khona ila ama dreams efikela khona ila ama voices efikela khona ila amehlo Nkosi ngisize ungikhulule kwabegazi. UKhayina wafela icala elilodwa nje ukwenza kahle phambi kaNkuluNkulu. Wabuka umfowabo wathi wena Khayina uNkulunkulu ngathi uAbel umfaka lokho wathi ngizokubulala wambulala wabulala umfowabo. Be careful. Love them but be careful. Thanda amalunga omndeni wakho kodwa waqaphele. Akumele babe nayo yonke information ngawe. Inkinga yakho uxoxa kakhulu hayi noma bangangithakatha ngiye ekhalini zami confuse them abangazi. Akumele umsamo wakho waziwe nabantu abayizitha zakho. Wonke umuntu ufana ube nekhona engaziwa umuntu. Ngoba nawe mabehamba bahambi nawe. Inkinga wena mhla usizakala ufuna ukubadonsa bonke. Kanti bona mabe enyangeni zabo usukusela babuze ngisathi ishwila idrobheni akafuna ukukutshela. Umbuzo usuthola indoda entsha ayinahleka ihlekisa wenze ukuthi ube confused ucabanga ukuthi indoda kanti uyahamba. Hambela impumelelo. Hambela impilo yakho ukuyokuvala. Wathi phakama uAbela umona wavuka Khayini wathi lo ngizoqeda ngaye. Khona abantu etuthenga imoto bathi yaze ayinhle kanti bayabala bathi inja mgodoyi sengathi ingaginqika. Mayiginqika bafika qala ungakabatshela uyozwa ngabo. Bethu asikisi mzala ngizwile into ekwehlele kodwa mhla uyithenga ayiki SMS ethi halala mzala. Thakathi begazi. Thakathi begazi. Mhla ulotshola benza ngathi abazwanga. Bathi mzala usasho. Bathi mzala usasho. Thina sithandazela abantu bethathelwa amadoda bethathelwa okhazini bethathelwa abantu ekade bebathemba waxoxa kanti uxoxela isitha sakhe. Be careful abantu laba ingane zakho zavalwa la uhleke uxoxa ngazo noma singafeyila bathi bebuza siqhubha kanjani uthi ziyaphasa uNkulunkulu wase arena wenza konke phezulu kwengane zami bethi kwenze njani